Hayibo. Wena manje shothi wena ulunguza abantu ke la. Ha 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 ha. This is me. Sengihamba sengihambelana yo. Bekumnandi ukuhlala la. I've been here for like unyaka. But ke ngiyahamba ke ngendlela engibhlungu ngakhona like nje yo. Nabantu bengihlala nabo obusekubuhlungu but ke impilo must go on. Sanibona. Sanibonani yo. I hope you're good. Isikhathi 12:20. Ngicele early departure because I was done with my classes. The reason why ngiphuma kufanele ngiye in town ngiyoluka ikhanda. Yeah. Ngiyoluka ikhanda nogela ujwayele ukungiqhina la elokishini manje ngathi unabantu abaningi. And she's the only one olukayo abanye omunye uyawasha nje nani. Yo. So I had to pass by my house nje ngizothatha i-license. Yabona into kushintsha ikhwama, I forgot i-license endlini. Manje ngenhlanhla ngikwazile ukuthi ngiyibone before ngihambe. Kunzima ukuba intombazana ngeke kunzima. Kanje manje ngiphethe. I think ama-hippies azonela la. I want to do ama-French curls. Mhlambe 2 azoba 300 or 4. And then since wona imade, I think it's gonna cost me omunye 400. Kanti usually lapha ba charge between 250 and 300. Yeah. Khona lamai is it Koruba, yes, Koruba braids. La ngathana masonda woronda bengwenze khona in town. Since local wami ebusy. So should kuzothi 8. And then la it's for a manicure, but also la it's manicure. It's pedi. It's one something. Kodwa kusafela ngicheke nomngani wami unana ukuthi unazo nezinto because nayo futhi uyazenza. Then ke okay, I need to buy some food like ngizobona nje into yokusnack lapha in town and then enye endlini. Let's go. If you don't go home, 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 It's Friday today. Because I've been busy at work. I don't have any plans for today because I have to go home. And then in the morning, siyahamba ekseni. Yeah, siya eBergville. We're going to Bergville Emazizini. Yeah, in Northern KZN. Yeah, siyakhona nje eMazizini. Hamba ekseni esemazizini. So nje i-weekend imuncu. Kuma in-laws kancane wami kushoniwe so nje kushintshe wonke ama-plans. Thina ke sile family supportanayo.
Kusasa I was supposed to attend a baby shower and eVulintaba, and then ngiye second location eGlencoe. Ngiye it's a birthday celebration. Uma uthi 60 years. My stepmother, umama. So nje ama plans abe maningi for this weekend ke. But ke kuyini ke bomnandi abanye abantu beshonela. Yeah, into engihlalisile la bengilinde order la kashe in. It was supposed to be delivered yesterday, but I only got a call namhlanje from emsebenzini ngiza endlini. Mind you, i-delivery address yami yasemsebenzini, so I had to wait for lo muntu fanele abe sengihambile. Yeah, and elinye lama order la it's a tight for ugelo with baby shower. I need it's a surprise, but I think she knows nje ukuthi we are planning something for her likhona la. And then ingubo that I was supposed to wear lapho, it's butter yellow. And for a second location bengithengeni azange ngithenge bengizogqoka enye ingubo nje ngizonitshengisa cause ukhala it's mint, and lo ngubo ngilokhu ngigqoke nje kayi-1 ku baby shower last year. Angeke senzeka konke ke lokho, but I'll show you i-order lami. So the package is like this, as you can see. Angeke ngikwazi ukuthi ngithi zoom in because kune delivery address and some personal information. No, I can't. Sam, nansi ingubo yami. Oh, this is so nice. But I doubt angeke ngisayigqoka cause angiboni ukuthi ngizocover from Bergville ngibuya ekhaya. It's 2 to 3 hours drive. Oh, this one is a short dress. Umdressana wami bandla. Into bengizobe ngiyisheqezile. Yo. Ngifuna ukuyifitha ngavele ngasaba but nje yinhle. Okay, the second outfit it's for Usman. It's gonna fit him because I get to bafaka my diapers. Yo, yeah. This is nice. It's for iviki elilandelayo. Sinomcimbi lapha ekhaya. Yeah. Yinhle yazi. Yinhle. And then the next one, ikasisekelo. Yo, yeah. Yena-ke unawo ujean bese ngithengele wona ngoGood obusasemusha. Muhle lona muhle. The color of the day it's burgundy and cream. Yeah, it's burgundy and cream or burgundy and silver. That's why ngithenga ama colors athe blend nje ubone kusibani ukuthi ino. This one is for Ululama. Ululama ngeke incane. Sisiciphe kakhulu but right ke yona. And then how Lana engazathi red. No, it's nice. It's for upho kanti nopho mude kakhulu futhi. Let's hope it's gonna fit her because it's 1XL. Kanti umntanami naye akhula nje kakhulu. Ama socks abo lawa bazofana nama loafers. And then the last order, is it an order? Yami ke le yami noma nizoyibona kahle yini. Inhle, it's a dress. Kinga mina ke ngimkhulu angazi noma izonela. Samba
Msulwa kancane. Ukuze ngizothi mangithi ngiyanyakazela Unokuphila nje khona ivideo ayishaya yey wongabo Yane. Nangu ishu. Nangu shiwewe.